Unjani bhuti? Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila kunobani la? Nophila Sando kaZondo Sibonga umdlalo weZulu Society. Hlakana enkulu vele. Obvious. Ngibonile beyiphenduka kwenzakalana eground no sichazele nje ukuthi besithini la. Iyo mama le game bikade ngeke ngize ngithi game bikade inzima kodwa ke labantu bedla nabo besifakele ipressure kodwa ke sikwazile ukuthi siconvert ke uma chance satholile ukubangazela ngithi ngikora amagoli amabili sagcina sesiwina ngo2-1. Manje wonke lamagoli vela wakho. Hambe nje kumina. Madoda izinto kafuthi uzizwa kanjani nje umdlalo kokugcina for i-society enkulu kunawo wonke ama-society eVet? Yabona mama. Futhi hayi eVet kuphela everywhere. Yabona ngendlela nje ngithokoze ngayo. Yabona ukudlalela inhlangano enkulu kumina kusho likhulu yabona ngoba akusiyo ukuthi inhlangano nje lento le iveza nokuthi nami ubani futhi ngiqhamuka. Yes udlalela uZulu kahle kahle umele nje ukuthi vele mina ngumZulu vele hawu siyabonga kakhulu but udlale kahle kakhulu siyabonga sihlangane enkulu bafethu udlale kahle uphila kithi vele akya sho siyabonga.